Abusisi wami kwangathi awukho right indawo. Yazi khona umunye umfana lo khane ngibangela isicefe lapha esikoleni. Imaki uba lo mfana lo kubangela isicefe and bengikuphi mina khona ngizomkhahlela. Ubekwenzani? Ube lo khane ngivimba, lo khane ngibangela isicefe uyangishela. Uyakushela? Imaki ngicela ukuthi masifika namhlanje esikoleni ufike ungikhombise yena lo mfana. Uthe uba igama lakhe? Ubani uSifiso lo usikhotheni nje lo bhanka amaklasi. Usifiso yena yedwa lo bhankayo. Hayi alright siswami manje ugcine wenze njani? Hayi phela uJehova sanamkeqe umshaya. Ha. Uthi lo jwalo khama nosine? Ngicabanga uyena ngisizile. Hayi usize ngempela uJehu ngoba kube bekuyimina bengizombulala afana. Yibo sisangaye phela siyombulala manje. Hayi avuthe usu right yini asambeni thandu usu right vele manje ngithi. Hayi. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele bekuhlulwa cha. Yakuhlulwa ubutshwala wena. Khona le mkhukhwini sawubone somini. Sabo, sakhona wami. Bana Nkosi yami. Emkhukhwini. Kukhona Ematshotshombeni. Ilaphi impilo esiyithola khona? okay. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Kukhona Nkosi yami. Ematshotshombeni. Yewona Gladys. Ngiyawubona ushido zama ukwenza yazo. Wakhuluma ubaba. Hayi, Gatsheni, nasi iskipa sakho sengiqedile ukusayina. Hawu. Usungaze usihluthe kanjena pho. Usuthule futhi. Hawu, hayi Gatsheni. Kanti kuzoze kube yinini ngempela? Uzoloku uthule kanjena ngikhuluma ngedoko ohlanya koze kube yinini? Futhi uyapi ngempela? Njengoba ugqoka nje, uyapi? Ngixoxele noma ingoma gayeke baba. Sayidolobheni. Usaleke la ufaka amadoda akho yazo. Waphakele kuze kube over. Gatsheni uyapi? Natasha. Sule bathanda uthi ngidle nje ngehlise umoya ngoba ngumuntu vele awumeke konke engiyibonayo la engingayiboni kahle yabona akusona isikhathi sokudla la into esidla kakhulu ijim ngiyabona ukuthi ukuzwa akutshela ngalutho hawo uzongiphaphela wena uyafuna ngithathe nentshebe enukayo uthathe ayibona ukudla kwami nentshebe uthele mina ngingos uyazwa ngiyabona ukuthi hayibo Makai yini manje awusubamba ngophongwa lomunye kaba yini angisiza kunabantu abazamuhu uyabheda lo ngamtshela ukuthi yena siyasebenza siyajima manje abantu abadla ukudla khumbula ukuthi ukudla kulala kuseni yazi noxa ukudla kuthiwa kukwenza ube weak kahle la sithi ijim kwasho umagayi khuze lo khuze lo hayi nizodla ijim ngokudla kwami nazongiphaphela siyadlala ijim akahle message manje ya kumele sojima kodwa ngempela uthi awuboni ucishe wafa ngithi mbulala nina fasa message ya sojima la asambeni samsojima kufanele ngiphumule empilweni asambe sojima mbulela lo hayi ngiyambulela mbulela lo magayi ngiyacela uwehlise ulaka nomuntu lona i-special case leso ya ehlisa umoya khuze lo asambe sojima ya what what Hey Bothando, sawona Jiyo. Alright? Yena ngiyaphila. Yeah, kanti ngiphathele yona. Yini ke lana? Sinkwa. Hayibo, kahle Thando, ngiright fethu bengamela ukuthi uyixake. Hayibo, kumele ngiyixake phela nawe uyixakile ngami izolo. Wangisiza. Ngiyazi ke nje mina lento angijwayele. Uthi umuntu ayixake ngami? Hayi phela ayikho nami enye into engakunikeza yona nikona lokho. Asidle ngizoba uthu. Senani isinko sakho? Sine peanut butter. Senze uma.
uma wakho ukwenzela zonke lezi zinto? Kanti wakho wenze njani? Ngayasidlule lapho. Asidle ngizoba 2. Alright? Simnandi wena singubani? Phela uma usenze ngothando njengegama lami. Ngiyabonga mfethu Masingwa yeso. Zobe kubona. Kanti wrong Left, right. Here it is. What? Attention. What? I front. What? Yabona qaba. Lembutano lokuyenza lana yenziwa ke kanjena la kwingozi association yes omtshela. Hayi umuntu athi uveleleyo nkosami. Kanti sesiqimle ibhola yini? Sesiqimle ibhola. Yabona ngifuna ukukhipha bonke ke lobutshwala la kuwena. Uyezwa ngifuna ube ingozi. Uyezwa? Omtshela. Hayi ngeke ke makhaya. Angithi umtshelile nje. Wayefuna ngimtshele mina. Oh angibonanga ngibuye ngibe namaphuthu ukuthi kuyakuba nesigqi ke makusho omunye umuntu. Into enjalo. Umuntu vele. Ma webhuti uhamba nini? Mhlawumbe ufile. Uhamba nini nje? Awuhambe mfethu. Awumeke ngizofika ngisho bese lento ngisho ngendlela eright. Uyezwa khuzwayo? Wena caba ngifuna ube ingozi. Uyezwa? Qaba ngifuna ube ingozi uyezwa. Musa kusho ngevoice yami ngisho ngeyakho mani voice. Hawu. Man webhuti ufanini? Mhlawumbe kuthiwa nje ufile, mhlawumbe kuthiwa uhambile, kuthiwa ufile webhuti. Siphumule nathi. Angizwanga. Cha sengisho ukuthi mhlawumbe siqala nini? Mhlawumbe sijime manje mhlawumbe ngikhonto isho. Ngikhonto ishoyo. Hayi umuntu angavela nokujuluka. Makhaya. Ngimtshele futhi. Uyaphinda futhi. Umuntu angavela nokumjuluka bafethu aqede icala lakhe nokumjuluka. Sithi 1. Wena bulala wena ngibe wash. Manje lapho bese wenza ngisisethima masenzani. Wena ngokushaya wena. Asiye. Siye senzani manje? Siyasebenza ke la. Shona phansi shona phezulu siya train. Wena shona phansi. 1 shona phezulu. 2 wena uyadidizela. Shona phansi man. 2 1 2 Ndot yabonaka lento yenza sifuna shona phansi man 1 2 Hayi mina ngisangoma phela mina ngisangoma bafethu ngeke koyoza ngikabe nesikhafu nje mina ngisangoma ngikhohlekele nini ngifuna ukungibulala ngihlanganeke naleyo nto shona phansi man shona phansi 1 salani hayi ngeke wena shona phansi man mina shona phansi 1 2 1 Funa ukuthi ukwazi ukulalela lo ngiyambona ukuthi akalalele ngifuna ube discipline ube ingozi uyezwa ngibe ingozi yaselect right attention one left right angeke abona nje ngeke ngimele lento mina ngichazele emzala ngeke ngimele lento indaba zama security lawa angabasotsha angimele lento mina ngitsheleke Mzala yini na uma gawubulele ngejim Ngisaphela yazi mina ngoba sengibuyile bafethu uhamba nini nkosami lo muntu ngoba phela sengibuyile mina I'm back manje xoshani lentshebe xoshani lento enukayo manje uphi nje ukukhuluma nje hawu nkosami unokhuzwa ngaphandle mabhisi banokisa amakhoba bayajima lapha benokhuzwayo ngaphandle hayi bafana bakithi xoshani lentsha manje yabona nami nje mzala njengoba ngihleli la kutshela iqiniso ayikho into engenzayo la ngibalekelene ngithekene ngibhizi nama emails la noma ngibona xoshani inja nkosami lena ilambe lento xoshani lento nincincisha umsebenzi lento ehlisa amaphaphu mzala ehlisa amaphaphu asikwazi ukuvene simxoshe kanjalo nje lo muntu ngoba yini hey mzala kunama protocols enkampani mina bengithi lo muntu mhlambe simtransfera kwenye site inkinga wonke ama site ethu agcwele so nje sisistakhile nale gym la mana mzala mana wena wakwazi wena ukuthi mina umxoxe mina ngihambe mina wena mzala yandini yena uhluleni kumxoxa wakwazi umxoxe wena ngigaza ngabuyele danawo sikwazi ukuthi wena ubuyele danawo uqaqwe home emsomo ne yabona ke mzala musa kuya lapho manje lo sufuna ukungena kuyona ibaba ngiyanyanyisa mzala manje mana lithini iplan lithini iqhinga phela lokuthi isidingene nale ndawo yabona mzala wena yakubona usungikhohliwe mina ngusomaplan amaplan akangipheleli uNkulunkulu wami lithini iplan khona iplan engiza nayo ndiyabona ke leliqhinga hayi ngiyakutshela number 1 chokithi mzala yama ungancane ke mzala ngicela ukuthi uphumela ngaphandle ungishayisa ngomoya ngoba iphunga lagoloko liphuma ngeziqu zoboya liza direct kumina ufuna ungixoxa futhi ngangixoxe yakuyithi la ngitshela athi clockhead mzala no clockhead ngaphandle ke mzala umlomo ubhekisele ngoba liphunga liza direct mzala clockhead man
Okay, mzala. Hey, Mlu boy. Sure boy. Hey, mfethu umuntu sekumele azame ukwenza imali manje. Wena kulezi insuku nje usukhuluma ngemali yini mabasithini? Hey, phela manje sengiphumile kuyiloser squad. Senginentombi manje. Oh, ngakho ufuna ukwenza imali kangaka nje. Yeah, Wena I must man up manje mfethu. Yebo lonto le njengoba singinentombi. I must man up, mfethu ngenza into right mfethu. Fana mina namantombazane mina khohlwa. Buka nje uthi une-stress kanjani sokwenza imali. Mina nomtholo khohlwa baba avela ukhohlwe nje fana. Wena Mlu wena uyawasaba amantombazane wena. Hayi mina ngasaba amantombazane nawe uyazi nje. Kahle Mlu, wena uhlala nezingane zaseclassini kuphela nje wena izona kuphela ingane ohlala nazo. Uthi inkinga ngisifuna istress, angizwani nestress boy. Siyayibona lento yakho. Uyasithanda isandla sakho wena. Isandla, qonda ukuthini manje umuthi isandla wethu? Hayi lutho boy. Isandla. Hayibo wasongiphethela. Jiwu ima. Yini Thando ufunani? Cha, ukuthi uvesana wasukuma nje wahamba. Ufuna lokubhiza ungichomela ngoma wakho? Awu, bengachomi, bengixoxa. Kade ngizwakale ngichoma. Uyafuna ukuzizwa? Uma yaswashela, uma yasayinela, uma yasenzela yonke into, senzeni ke thina Thando singenaba abazali? Hawu, Jiwu uncese, bengazi. Kuleka Thando mfethu ngizoba right. Manje kwenzakalani ngabazali bakho? Awuma wami sewashona mfethu. Angishiya nobaba. Ubaba wakho yena ukephi? Khona ke loyo. Kodwa uyafana nento efile la kumina. Ufuna ukukhuluma ngakho? Ngithanda ukukhuluma lezi zinto mfethu. Kodwa ngiya-understand ukuthi awuthandi, kodwa phela nami kufanele ngazi ukuthi yini ekuphatha kabuhlungu, yini ekujabulisayo. Ngiyabonga yezwa. Elinye ilanga. Awukahleke Gladys. Uphume kanjani ngempela endlini? Ufunani lana? Uphu Gatsheni wena nje abulana. Hawu Gatsheni besaphumile uthe uyahamba edrobheni. Nawe kodwa Gladys yazi waze wayifaka enkingeni imfazi. Hey ushulphinde. Yazi angazi nje nami ukuthi ngangisukwe yini. Yazi ngiyisola la ngaphakathi. Awusho. Manje usexalelile noma? Hayibo, uyabona ke leyo. Angifuni ukuthi ngize ngiyikhulume. Angikaze mina ngijinyiswe kanje selokungazalwa. UGatsheni ayikho into yasemasosha nangangenisa ngayena. Wena ndesheni, wena masquat kwemanje nje ngiyaqqa. Kodwa Gladys mina ngikubuza umbuzo wodwa. UGatsheni usexalelile yebo lo macho. Angazi. Yazi uGatsheni mina mengikhuluma naye uyithulela. Udlala bese ngipha lokho. Mayi wena ufuna ukuthathini ngempela emva kwalento oyenzile. Akasho kuthile. Ngeke phela mina ngilongikhuluma ngento ngathi ngiyahlanya. Habe, ucasukile phela Gladys. Inkulu lento oyenzile mfazi. Habe. Hayi naye nje. Sengikhathele mina ile silence treatment yakhe. Usheshe wakhathala. Yazi usheshe wakhathala sesingoba usazogudla naye. Usazoyithola nje silent treatment. Oh hayi. Hayi. Bemangisi. Awusho uMandla anazi ukuthi uzobuya uphuma mina esibhedlela. Gladys. Ungabuzani wena ngoMandla? Kulungile. Uyaphuma kuthiwa uyaphuma maduzane. Kodwa Gladys mina nguwena mfazi ngabe angilithi vu ekhaya kaMandla. Nguwena ngabe ngihlele endlini njengamanje ngoba nginesiqiniseko sokuthi uGatsheni ula. Ugadile nawe. Hey, usigadile. Mosusho kanjalo ke yazi ngempela mngani wami angisalise ngikushiya ngithu. Usale kahle phayo. Hayi ngiyayishaya ekhaya. Gladys. Yasne. Saphinde sahlangana futhi nto. Hayibo ifit name yami. Ngicela inele zami sisi. Nowuphindwe inuka. Yabaza ngifanele kanjani? Yazi mina ngizosuka ngimemeze ngibatshele bonke labantu ukuthi wena uyangishaya ungiphucula ivi yami futhi. Zama khona ngizokuvala umlomo ngempama. Kanti wena udlaliswa yini? Umuntu udlalisa abangani bakhe sisi. Endokunyeke. Ngicela ukudlala ejene e5. Uqonda ukuthini ke manje? Ngiqonda ukuthi ngixohlwane phansi noSihle sisi. Senyajola. I hope ungizwile. Usuka endleleni nani? Andiwe ivi yami ngizonjwa. Bam!
Ya, kwenze njani? Yabo intombi yasihle uThembeka. Hayibo, sekwenzeni manje? Ungiphuca inwele zami buka. Oh, imake uvesane wakuphuca nje ungamenzanga lutho. Futhi musulokana ungibuza imibuzo eminingi. Wena ngicela into ozongisiza ngayo. Cela ukuthi ungikhulumele naye njengosiqiza wakho omusha. Hayibo, phela mina ngimjwayele ngaleyo ndlela. Kanti wena uyamsaba yini? Hayibo ayimsabi. Ho, Ukuthi ungizumile nje. ho, ngizume phela nawe. Yazi angisiza ngalutho mfethu. Ngizobela ngihambe. Ngizobona ukuthi ngenze njani. Hawu Sine. He, kazi kwenzakalani ngoSine? Siswami ke. I'm back ke manje sesingayenza ke homework. Wena sihla kuva ungakwazi njalo ukuhlukanisa phakathi kwezinto ezibalekile nezingabalekile. Bekufanele uqale ngehomework kunokuthi uhambe uyodlala ibhola. Awu kahle siswami ungangitsheli mina ngeperiodic table. Hayibo, ungitsheleke yini H2O? Itelo la nje drip sip iskorop amanzi. Awu. Nesiqiniseko sokuthi iyona yodwa into oyaziyo leyo. Ngisasesikoleni yonke into phela ngisayifunda manje. Awu. Imali ungcine nini isikole? Hayi ngimgcina izolo yazi kodwa ke yazi siswami wawuqinisile yazi ngale nto leyo ukuthi kumele ngimenzele something yazi. Awubakithi usuphanteli mama. Wazwa cute. Hayi kahle thando ngiserious la. Userious? Akobe userious ngesikole ke njalo. Hayi baba ngiserious ngase isikole. Oh, angahle kuyafundeka kodwa. Yebo baba kuyafundeka. Wena baba usebenze kahle. Hayi no ngisebenze kahle. Anikahle uma wena sekuyile emsebenzini. Oh ungale ekamereni. Oh, all right. Yebo. Ngisize. Hawu, yazi bekufika uSinela. Ubezokwenzani? Uthi uThembeka umphuci weave. Umphuci weave ngobani manje? Hey, angazi mina indaba yaSine. Kodwa uyalunga. Uthini la? Ay mama uyazi ke na uzomela sesikhathi senkonzo. Awukahle kancane khuzwayo. Awusho. Ngempela mengasethi siyahe lapha kaMadam. Sizokwenza njani ngengane? Ubani uzosigadela izingane ngempela? Hayi ungitshela ngeimbodle ezindala lezi. Izosala zodwa lezi zinto. Hayi baba musa phela ukusho kanjalo engane zethu. Imake mama ufuna sambela lengane yakhe kuthiwa usihle engahloniphi le? Cha baba ungathini ngempela ukuthi ingane kungena igebengu la endlini singekho lo musihla aphinda faka intombazana la ekhaya njanga last game uyakhumbula kodwa? Hayi ngiyakuzwa mama. Okusho ukuthi kufanele sithole umuntu ozobagada masambile thina. Lo muntu uzodinga ukuthi ukhishwe imali akhokhele uzoyimkhokhelana. Angithi vele mama na usuyasebenza lapho usungalekela Oh ngeke phela khuzwa icebo lakho lelo ukuthi fanele kufike umuntu fanele ukhokhele oyena ke phela. Oh hayi all right mama ngiyakuzwa. Ngathi uzofanele iqale silicabangisise kahle ke lento yabo. Hayi bengazi nje baba ukuthi lento yakhe ongeke uzoyikhipha imali awuzwani nje nokhipha imali. Awu mama sangazosho kanjalo kahle kahle wena ufuna sihamba nosihle wena yonke ayifunayo le. No lutho ukuthi uyangixaka uqala into ongezwe imali. Hayi mama ingixaka usho kwathi ngixakile ngoba phela ngiyazi uzokwenza njani mina awulinde mina nje ubone uzokwenza njani. Hayi ngeke baba ubusacabanga ukukhumbula ukuthi uMadam uyahamba einsukwini so fanele kube fast. No so ngeke ngisacabanga singabe shaya inkonzo ngithi. Ingane. Hey nina akanambe nodlala kaSinela lapha ngaphandle. Ho